Indumalo iciko eliphoqwa umndeni kaRickyRick ngemfuziselo. Nginibingelele engiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Igeza lami igama ngumfeze ngentuthuko wakhumala bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha kanjalo nokushare. Bafethu, liphoxekile iciko laseThekwini ulungelo gumede eliyalele umndeni womrepho ongasekho uRickyRick ukuthi lihlukane nokubukisa ngemfuziselo ewakhe eliwakhe. Ulungelo ufakele umfuziselo enkundleni zokuxhumana ememezela ukuthi uzobe ewubeke e-Bed Center eThekwini, abantu bazofika bazowubona. Kuphoqeleka ukuthi awumboze lapha nama kancane ukubukisa ngawo. Ulungelo uthe emuva ekwalokho ukuthi into eyinsiza ethe ingekubo kamufi iqeqebula ngesikisi ithi akasuse umfuziselo ayeke ukukhangisa. Ulungelo uthe baxoxile baqeda nalensiza ichazele ukuthi ubezama ukuhlonipha umufi ngoba naye ube yiciko lapha. Uthe ukususa ucubungula kahle lenkulumo yalomfana kwase kungena enye futhi lucingo azwakale kuumuntu okhulile lapha ukuthi umalume wakhona echayana impela ushilo ukuthi ukhulume kahle impela, wachaza ukuthi ebezama ukupholisa amanxeba lapha naso bacela ukuthi awumise kancane lo mfuziselo. Bacela ukuthi awuhoxise lapha nomsebenzi wakho kusho lapha ulungelo akakufihlanga ukuphoxeka kwakho ngesinqumo somndeni wathi akusenani kodwa babuzile lapha ukuthi uRasta bamekeleni ngoba umdwebile uRickyRick. uBig Zulu ewenze ingoma kanjalo noKabza the Small ewenze lapha ingoma kodwa yena uyavinjwa yasola ukuthi umsebenzi wakhe bese zingene eliphezulu engathi uyena ngqo umufi uyawuhlonipha umndeni ngesicelo sawo akukho ezokwenza kodwa kubuhlungu kuye njengeciko kubalisana lapha ulungelo ukewenza enye imfuziselo ehlukene abantu abadumile kanti useke wahlonishwa nangeziqu zobudokotela. Okhulumela umndeni uMelanie Ramji uthe akuyona ingxabano kodwa umndeni usazama ukubhekana nesimo sokushonela kodwa kukhona izingxoxo phakathi kwabo neciko. Umndeni eweseka bonke ubuciko bokuhlonipha umufi kodwa kube yisicelo sawo nje ukuthi kumise umfuziselo kancane. Kuyaxoxiswana ngokuthi isiphi isikhathi esikahle sokuveza kuchaza uMelanie okuyena ilungu lomndeni. Uthiwa ilungu lomndeni okuthiwa lixhumene nolungelo lithinta kaningi lingalubamba ucingo nemlayezo kanjalo futhi nalo belingayiphenduli. Mina-ke bafethu ngizofisa ukuzwa kini ukuthi ngithini mhlampe emayelana nalo imfuziselo ekhandwe lapha insizwa ulungelo ngenhloso yokuhlonipha umufi uRickyRick. Hambe lapha ku-comment section ufike udedele owakho umbono mayelana nalolu daba. Ngazwa kwethu bekulona udaba enginilethela lona namhlanje kwesenkezini. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukukhomenta kanjalo nokulayikha nokushare. Nibe nosuku olumnandi, nginithanda.